sithandwa sami sakudala. Impela ke mide leminyaka sahlukana. Uthando lwakho kumina kade lwahamba. Mhlawumbe nje sekwaba wena wakhohlwa ukuvalelisa. Uthando lwakho kumina lwahamba mhlamana. Mfiqa lo yamlayeza efonini yakho obothi Sinengicela ubuye ngakusasa bekumnandi ukulala nawe. Ukungidlala kwakho mina kwangibulala amehlo kanye nethemba. Bheka ke namhlanje kangisakholwa ukuthi lisasekhona uthando lweqiniso emhlabeni. Njalo mengingena othandweni izinto zimane zibhede nami kangisazi kwenzakalani ngempilo yami. Ngoba naso othandweni sengafela ukuba msulwa kebuka. Uma kwenzeka ke ngithola ithuba ngifisa ukuyoxolisa kulela thuna esafunga ukuthi sohlukaniswa yilona. Ngoba naso othandweni noma ngisitshela ukuthi ngiyabekezela bengingaboni ukuthi sengiqala khona ukuzibambezela. Khumbula phela wena wafunga ukuthi kawusoze wangishiya kwaze kwabhlungu ukungishiya kwakho ngenxa yokuthi usuthola abangcono kumina. Kanti hamba mfethu vele mina ngeke ngikunqande. Kodwa sizothi mase siqala ukushubela phambili uzosikhumbula lesi silime seyimini. Yazi ke Somandla ukubeka ngami ngabe inhliziyo nayo wayidala yaba namehlo. Mhlawumbe naye ibiyozibonela mase yosiphonsa wena. Ngoba noma sesisemaweni thina zizwa sengathi yingenkathi singena othandweni. Kanti ke naso othandweni sesafunda ukuthi kuyafana nasempini. Ngoba uma ungabhekile nakhona ungahle ubuye usuna amanqeba. Impela iziphetho sothando kasimnandi indawo ngoba sonke ke siphuma sesilimele. Kanti ke thina sinenkani siyagoloza noma singalimala kangakanani othandweni uzosibona nangakusasa sophinde sibuyele. Yazi ngifisa sengathi ngaphambi kokungena othandweni ubufica isiqaphe esibhalwe ngamagama aqinisiwe esithi lana kusothandweni lana kanti inkanuko yosuku iyakwazi ukugudluza uthando lweminyaka. Leli yikhaya labo Songondla. uTrev the poet.